Oh Nkosi yami, senifikile la. Hayi ngenani, ngenani. Ehhe, ngenani, ngenani. Ngenani. Ngena. Ma, Yebo sithando. Kunjani kodwa? Angiqonda ukuthi ngesikhathi siphumile akukho yini okwenzekile la ekhaya. Kwenzeke kanjani lokho? uPramod bela ukuthi angisize. Ungisize kakhulu ukuthi ngipheke bese ngiyaklina futhi ngihlanze yonke le ndlu le. Khohlwa ukuthi ungitshela ukuthi ngithathe imishanguzo yami uye wanginikeza. Kuhle. Buka u ngena. Gogo, kuningi okwenzekile laphayana. Ngifuna ukukutshela yonke into. Yebo, yebo nami ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Hamba ogeza kube siyakungitshela yonke into. Hamba, hamba. Ey ma, ngiyeza manje. Kulungile. Kulungile mntanami, ukhathele. Ngiyazi ukhathele. Into engajwayelekile. Eh? Ukuba uAJ akangifunanga. Bengeke ngibe nankinga mina. Yebo bengingaphatheka kabi, kodwa bengeke ngife. Kungithatha isikhathi ukubona. Kwangithatha isikhathi ukubona ukuthi mina ngisemathandweni noAJ. Kushuthi manje nami kumele ngimuphe isikhathi. Kunokuthi ngiloka ngiphatheka kabi. Senginquma ukuthi ngimphathe kahle, ngibe nesineke naye. Ngaleyo ndlela ngiyazi nje ukuthi naye uzoqala ukungithanda. Ukungithanda uzongithanda impela. Kuhle. Lila, ngiyazi uyazama. Ngifuna nje ngicha kukodwa ngichaza ukuthi manje ungakwazi ukungithembisa ungithembise nje. Gogo, siphi isithembiso? Ngichaza ukuthi kusekuyisikhathi sokuthi uAbirama akuthande, akuthande kakhulu futhi. Uyaqonda lokho kumele futhi ukuvumele nawe. Ngithembise mntanami ukuthi uzolokhu uzamile nje ungalali ungalahli ithawula. Ngichaza ukuthi angeke nje uphelele ugqozi nofuqufuqu lalobudlelwane. Angeke udikimale, eh? Ngiyazi ukuthi uzothatha isikhathi sakhe. Kuzona zonke ley'ngqinamba adlule kuzona ngiyazi ngeke kube lula mntanami. Gogo, gogo. Ngicela ungitshele kodwa ukuthi nje angeke Gogo, uyekelele. gogo ngiyakuthembisa. Noma kungathi u-AJ akangifuni okwamanje. Futhi noma ngingathatha isikhathi esingakanani, ngeke ngize ngiliphose ithawula. Ukuthi nje mntanami njengoba wazi ubudlelwane ukuthi buba njani, umuntu kumele ukuthi kube uyena owumhlahlandlela. Ngakho ke ngichaza ukuthi mina yonke into izolunga. Gogo, gogo, bheka, ngizoqinisekisa ukuthi kukhona uthando kubudlelwane bethu. Ngizoqinisekisa ukuthi u-AJ uyawushintsha umqondo wakhe ngami. Unesiqiniseko? Ngicela ungayekeleli. Buka, u-Abraham sedlule ezintweni eziningi ezinzima kakhulu, naye uyazama. Ngicela uzame nawe ukuthi umqonde, nihlangane nobabili, nisizane mntanami kuyona yonke into. Nginawe mina uyakwazi. Gogo. U-AJ mevuma ukungithanda mase siba emathandweni. Ngeke size sijabule kodwa sicabanga ngalolo suku. Iqiniso, konke kuzolunga emva kwalokho. Ehena, ngikhona. Na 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 na. Sekulungile ke manje. Manje oh impahla. Ya. Lila, sheshisa. Yonke into kumele ibisilungile uAJ mephuma lapha yana. Into ngebhantshi. Manje oh i-laptop, i-laptop. Eh, Lila, ehlisa umoya, he? Yonke into izoba kahle namhlanje. Mhm. I-charge, charge, charge. Naso ke. Manje ke asibhekeni ke. Ingubo, mhm, i-laptop, eh isikhwama se-laptop, i-charger, mhm, okhiye bemoto, into ngebhantshi ne-wallet. Yonke into ilungile, ya. AJ, sengibeka zonke ingubo zakho lana. Cha. Ngifuna isude ehlukela neshirt. Eh, Kulungile ufuna ezinye bengazi yazi ngiyaxolisa. Kodwa AJ yonke into enye ikhona lana, i-laptop, i-wallet, into ngebhantshi yonke into. Buka la Lila. Akufanele ngabe uyakwenza konke lokho. Ngiyazi ukuthi angiphoqiwe. Kodwa ngiyakuthanda mina ukukusiza. Ingakho sengenze yonke into. Futhi okubalekile ima kancane. Ikhofi lakho. Angilifuni ikhofi. Kodwa AJ sengiyisule kahle nje inkomishi yakho. Futhi ikhofi phela uyalidinga nje ekuseni. Angithi iliphuze. Ngi angeke emzweni okuphuza ikhofi. Ngilenzela namandla ngalendlela oyithandayo. Angeke emzweni okuphuza ikhofi lemnyama. Yini kanti inkinga yalona? Yonke into engimnika yona akayifuni nje. Lila, uyazi ngifuna ukushintsha. Ngidinga ukuba ngedwa. Angiqondi ukuthi kungani ucabanga ngayo yonke lento ngoba yonke into ihambe ngalendlela esihlele ngayo. U-AJ akasamukelanga isicelo salila yini enye sifunayo? Kusobala nje ukuthi u-AJ asoze amamukela nhlobo uLila. Manje kumele simxoshe nje aphuma phele la. Ngiqonda ukuthi umdlalo wakhe uphelile manje. Wenza iphutha. Wenza izinhlelo zesikhathi esifushane. Noma u-AJ enqabe isicelo sikaLila kodwa base umfazi nendoda okusalayo. Ngisho noma engenayo imizwa yakhe kodwa phela usenalo uzwelo ngaye. Uyakhathazeka ngaye. Futhi uLili ukwazi kahle ukuthi akusebenzise nini lokho. Kodwa indlela enza ngayo uAJ uzothatha isikhathi ukumthanda. Dorka, siyakwazi lokho. Ingakho mina noLakshmi besenza imizamo yokuthi nje aphume aphele lapha kuleya ndlu. Esikhundleni sokunaka ukuthi uhlula abanye abantu ufanele ukuthi unake ukuthi uphumelele. U-AJ akamalanga uLila ngoba nakho engamthandi inhlobo. U-Antara uyena osesenhlizweni yakhe kakhulu. Ingakho emalile. Kunokuthi sigxile ekukhipheni uLila enhlizweni ka-AJ. Kumele sigxile ekutheni uthando luka-Antara luvuthe kakhulu enhlizweni ka-AJ. Futhi uma lokho kwenzeka, u-AJ uzomqhelisa kakhulu uLila enhlizweni yakhe naseduze kwakhe. Dorka, Dorka, Dorka nginecebo, yazi nginecebo. Cha, Saru, ungasho ngiyacela. Yima yima. Kwenze njani? Ngingakusho ngendlela abayisho ngayo bathi isithombe sizikhumbuzo esihle somuntu. Kuyafana. Bengase nje sinameke isithombe sa-Antara indlu yonke. Ukuze ezohleze ebona isithombe sika-Antara amkhumbule njalo akusile icebo elihle lelo. Uyibonile Doka? Saru, Ini? awucabanga ukuthi sokwenza lokho? Dorka Asikho omunye umuntu- isidingo salokho. Ima. Ikhona indlela. Isikhumbuzo somshado sesisondele. Sekuyisikhathi manje. Sokukhumbuza uAJ ngothando luka-Antara. Injani i-auntie rice yakho? Umama uAmdi uhlale ehamba phambili. Kodwa namhlanje mina engiyenzile. Ayifani tsene kagogo. Kwenze njani? Cha kulutho bese ngidlile angilambile. Awulambile noma awufundi ukulidla ngoba nakho ulazi ukuthi lenziwe yimina. Khona lokho Lila. AJ kwenze njani? Lokho esabuya nje kuloya mkhumbi. Sengibonile ukuthi khona inkinga onayo nami. Awufuni lutho oluphuma kumina. Ngisho ukuthi kulungile phela makuwukuthi khona okubi engikwenzayo. Kodwa awufuni lutho. Futhi angazi ngenzeni mina. Lila akukho njalo. Ngaphandle kwalokho, ngaphandle kwalokho indawo yokusebenza lesokhuluma ekhaya. Cha AJ. Noma ngathi usemsebenzini wakho lapho, kodwa usudlulile phela manje u9. Isikhathi somndeni manje futhi mina ngisalinde impendulo yami. Lila angithandi ukukhuluma ngalokho ngiyakucela. Kuzofanele ukhulume be AJ. Ngeke ngihambe mina ngingakayitholi impendulo lana. Ngicela ungitshele iqiniso. Ungidinelwa ngithi. Cha Lila, angikudinelwe mina. Ngizidinelwe mina. Konke lokho engikwenzile kuze kube manje bekukukhathazeka. Angisenayo imizwa yakho enhlizweni yami manje Lila. Mhlawumbe ubona impawu engezona kumina. Mina angikaze ngihlele imingcele. Ngakho akubange iphutha lakho ukuthi ufake isithembiso kumina. Kube iphutha lami. Iphutha. AJ, ngicela ungasho ukuthi ukuzibika kwami kwaba yiphutha. Kwangelona iphutha. Ngacabanga kahle ngingakakwenzi. Ngoba ngiyakuthanda kakhulu futhi. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke, DStv channel 169.